yena into eyenzakalayo ukuthi Nikhuluma. mina nosisi wakho siyathandana. Awufanele phela ngoba umngane wakho niyathandana nje Dani kanti yini inkinga lapho ngoba niyathandana? Yena hayi ngalendlela le wena oyicabanga ngayo. Bana, hayi ngendlela engiyicabanga ngayo, ngalethi indlela ngoba uthi nomngane wakho uyamthanda naye uyakuthanda. Hayi inkinga lapho. Yingephi inkinga lapho? We are in a relationship. Mana uphinde ungathi usho ngesingisi impela uphinde uthini? Siku relationship. Mana ufuna ukuthi ngiyajola nosisi wami. Yebo. Welcome back mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi sikhipha izimfihlo. Emumlangeni Magasela. Kuningi kakhulu ke bafethu. Kwesinye isikhathi siyakhala, kwesinye isikhathi siyabahleka abantu, kodwa kubaleka kakhulu ukubanikeza iplatform ukuthi bakhiphe lokho kusuke ngaphakathi kubona. Esikholele ekuthenini the truth shall set you free. So if iqiniso ulikhipha kuba khona umthwalo osukayo kuwena. Ngiyabahlohla abantu. If nawe ukhona lapha ekhaya kuneqiniso ohleli nalo, noma usunqena ukuza la kwaBlack Life TV, vele ulikhulume mfethu ukuze likwazi ukukhulula and size nalomunye umuntu osuke engazile ukuthi uyayebo leyo nto. Anyways, ngicela ungakumoshi ithuba, ngithathe le thuba ngibingelele isihambelo sethu seduze kwami. Sawubona sesunjani? Ngiyaphila wena sesunjani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza usesuqhamukaphi ngokuhlala? Mina ngiqhamuke eMlazi. Okay. La eduzani? Yebo. Ngiyasaba ke. Wena ngabe uzokhipha imfihlo kaba. Anyways, angifuni ukusabisa. Ngicela uvule uhlale phezu kodaba ukuthi ubalo ufuna ukuthi ukhiphe imfihlo kuyena. Ungixoxela indaba ukuthi yini le ufuna ukuyikhipha. Yebo, kahle the reason ngibhalele kaBlack Life TV is because 4 years back ngahlangana nomfana. So wathi mangabe engishela ngamqoma sathandana yonke into ya right. Sure. But ekuthandana nethi kwethu ubengangijabulisi, ubenganganelisi. Financially, emotionally and sexually, yabo. Okay. So ngithe mangihamba okay, I have friends. Yeah. Manginabangani bebethi mangabe bexoxa izinto abazenzayo nabantu babo, bexoxa nangendlela abajabula ngayo, baba right nje yonke into, bayachama ngisho ukuchama, but mina bengingakaze kwenzeke kumina lokho. So ngahamba ngaze ngathola omunye umuntu engizojola naye. Okubi ke ukuthi ke kwaba usisi wakho umfana. Imake usiqaleni phansi. Uthandana nomfana ngithi? Yes. So usuthola omunye umuntu othandana naye? Yebo. Usisi? Yes, oyintombazana. Angikujaji njalo. Qhubeka. So ngathi mangabe ngithandana naye ke usisi kamfana, nga-experience into engakaze ngi-experience empilweni yami. Yaxolisa. Qhubeka. Yebo. So manje because vele since ingekho into engiyizwayo mangabe nginaye, ngiyafisa ukuthi alazi iqiniso futhi ngikhona ukumdedela athole umuntu ozomthanda nozojabula mangabe naye. Uthandana kanjani usisi wakhe? Usqueeze wena ke? Are you staying with the guy or you're not staying with him? Ngihlala ekhaya mina. Uhlala kini? Yebo. So usho ukuthi umvakashela? Yebo, bengimvakashela. And then wabona usisi? Ngabona usisi wakhe, kodwa vele usisi wakhe besikade ezwana naye. Then kwase kwaba khona leya chemistry le eyenzakalayo between mina naye, sayithola sesithandana. Okade ungamthandi wayusqueeze? Nje. Wayusqueeze? Yes. And then ngenxa yenkinga onazo kwabalula ukuthi mhlawumbe uzange ube curious mekhuluma ngokuchama naye, wakenaxoxa indaba zomachama naye? Ubeka ixoxa naye. Wasubamba lapho ukuthi usho ukuthi yena achamisana. Yebo nje. So injani ke relationship seningenalala nayo sisi? Yes. I relationship is obvious usuyachama ke. Yonke into right. Inomchamo nje. Usu-right manje? Yes. Kakhulu. Usuyi-experience-ile lento ayisho abangani bakho onga-ex? Yes, I'm well satisfied. Lokho nje ngakusho. So kuzowenza lani if utshela uGayi ufuna uqhubeka nosisi wakhe or
Ngifuna ukuqhubeka nosisi wakhe. Hayi Tom, ngeke phela athi ungena komunye umntwana usuzongena komunye. Same house or bahlala ngendawo ehlukene. Bahlala ndawonye Hayi, but iyona into Tommy. engijabulisayo. Hayi ngeke Tom, ngeke. Hayi, uzobe layithi kanti ndawonye. Anenze plan mhlawumbe nihambe kayo uthola iflat usisi. Mengenayo yini into obugeli? Ubekade nayo but wayiyeka. Because of you. Yebo. Tommy. So when you strongly believe ukuthi yena usuthanda abantu besifazane noma uthanda the woman that you are dating now kuphela awukwazi ukucabanga amanye abantu besifazane? Ngingasho ukuthi ibona abantu besifazane abangisebenzelayo because Cha uyena osayedwa phela Tom khumbula. uyena yes usayedwa impela but nakuyi relationship yami yaqala nomunye umfana naye ayingisebenzelanga. Umfana umuntu onjani mhlawumbe sifocus kumfana siyeke because indaba yakhe interesting. Umuntu onolaka, mocabanga lo daba uzothatha kanjani? Angeke kuze kube khona o-GBV ngiyasha usisi wakhe. Usisi wakhe nomtshelile 2 questions. First of all, umuntu onjani? Second of all, usisi wakhe umtshelile ukuthi uza la ekhaya. Yebo usisi wakhe bese ngimtshelile uyazi yonke into. Already ngayo. Yes already. And the guy umuntu onjani? Unothando yena but sometimes uyaba abusive Physically and emotionally nje nangendlela enza ngayo ngisho mekhuluma rough. Yebo rough. Sure. Awusabi kodwa ke uyasaba. As long iqiniso lizongikhulula nje. Melikukhulula lekubulala. Mawukuthi kuzobe sekushaya isikhathi. Hayi. Abantu abakusaba ukufa bafethu. Mina ngiyakusaba ukufa ngicabanga ukuthi ezinye izinto ngibuye ngazenzi because ngendlela ekusaba ngayo ukufa ngathi ngeke ngafa before. Anyways ibukele Black Life asingasimosha isikhathi. Njengoba sesichazile udaba ukuthi uyithole sethanda udadewabo boyfriend yakhe asethana naye for 4 years. Engikhohlwe ukubuza mbukeli ukuthi senzana singana nosisi engazi ubhuti. 2 years. Usethana naye for 2 years usisi azwana naye uthi uhappy ke ngoba ngale ngathi khona la ade ngafiki khona. Ngala uthi ufika yonke indawo. So mina ngazi ngomlangeni Magasela ngithanda ukukhuluma indaba zabantu. Ayeke ngimnikeze ithuba akhulume no boyfriend. As long as i boyfriend ngeke imbulale nje I'm good. Sambe simfonela ibhodi. Sawubona. Yebo sawubona njani? Ngiyaphila ninjani? Siyaphila. Ukhuluma nomlangeni Magasela ngikufanele ngikwa Black Life TV. Mengisacela bandla kukhona usisi ofisa ukukhuluma nawe bhuti wami. Ngicela ngiphi isikhathi esincane. Yini leyo i-TV yani leyo uqala? Ika Black Life TV kwishow ebizwa ngokuthi sikhipha imfihlo. So khona usisi oseceleni ngama ofisa ukukhuluma nawe. Usisi wakuphi loyo? Uthi umuntu wakho kodwa ke ngicabanga ukuthi uzoyizwela wena mase ekhuluma mhlawumbe ivoice uzokwazi uyirecognize. Azana mhlawumbe uyikhulumela omnike. Unjani? Ya ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Wangifonela mina bengazazi kwenze njani? The reason ngifonele ngenamba ongayazi is because ngibhaleleka Black Life TV because kunento engifisa ukukutshela yona. But sebengisaba ukukutshela yona. Mana-ke singaphuthumi kakhulu. Ufuna ukungitshela yona ungitshela ngani ngawuze ngani ngini ungitshele noma ungifonele ngefoni yakho noma ungi-WhatsApp uma unayo inamba yakho. Njengoba ngisho ukuthi bengengikwazi ukukutshela yona so yikho ngize ngabhalela ka Black Life TV ukuze bakwazi ukungisiza banginike isibindi sokuthi ngikwazi ukukutshela lento le. Mana usufaka abantu be-TV manje ingabe nzisho. Cha akukho kanjalo. Ukanjani-ke mangekho kanjalo ngoba uyasho wena ukuthi ubhalele bona ngoba uhlule ukukhuluma nawe. Awengizwa yazi ufuna ukuthini-ke. Yena into eyenzakalayo ukuthi Uthini khuluma. mina nosisi wakho siyathandana.
Awufanele phela ngoba umngane wakho niyathandana nje Dali kanti yini inkinga lapho ngoba niyathandana. Yena hayi ngale ndlela le wena oyicabanga ngayo. Bana hayi ngendlela engiyicabanga ngayo ngayiphi indlela ngoba uthi umngane wakho uyamthanda naye uyakuthanda hayi inkinga lapho yikho inkinga pho. We are in a relationship. Mana awuphinde ungathi usho ngesingisi impela awuphinde uthini? Siku relationship. Umana ufuna ukuthi ngiyajola nosisi wami. Yebo. Mana uthola kanjani enye intombazana? It's because cha angihlanyi iyona engijabulisayo. Hayi, ngijabulisa ngandlela ningi ngoba imali ngiyakupha, yonke into ngiyakusipola ngiyakukhipha. Yini indlela mhlawumbe engangijabulisi ngayo mina esijabulisa ngayo nehlukile ngoba konke nje ngisho nasendlini ngiyakunika. Imali ayenzi lutho. Yes, angiphiki ungenzela yonke into nemali uyanginika but konke lokho mina kungijabulisa. Aluthabiswa yini ngoba nasendlini ngiyakunika nje Dali. Awunganelisi njena nasendlini. Mana unganeliswa yena kanawo nje lento enginayo yena. Angazi kodwa yena uyangijabulisa. Ukujabulisa ndlelani ngoba angani nami ngiyajabulisa endlini futhi yena kanayo lento enginayo kanti yini noma usaba lento enginayo yena awukahle wena ngani. Angithi nje ngiyazama ukuchazela awufuni ukungizwa. Awunganelisi manje angifuni ukuthi ngize ngisho ngendlela ezokuphatha kabi kodwa nje awunganelisi enkondlweni yasekamereni. Mana ngicela ngikhulume-ke uzochaza kahle-ke lento uhambe nayo awunganelisi njani ngoba ngiyachaza ukuthi imali ngiyakupha nasendlini ngiyakunika yini ongayifunayo wena noma uneliswa yini neliswa yini intombazane ukuthi ukudla amamele enye intombazane noma uneliswa yini yini le enelisayo. Ayike shuthi-ke sengizovele ngikutshele-ke ukuthi kahle inkinga ikephi. Kakhuluma inkinga phela anganisabeli ukuyikhuluma inkinga phambi kwami. Siyoyikhuluma-ke manje khuluma inkinga sifuna ukwazi inkinga mhlawumbe ngubala lokhuluma ngazo ukuthi uzothola nosisi wami utholani enye intombazane. Niyahlala nisathane sini nina. Inkinga ungichamisi. Uchama intombazana ngoba mangichame mina ngiyindoda uqediwe into uchama ngoba uyachama ebhakedeni noma etoilet. Angithi uyabona ukuthi inkinga ikephi. Mana intombazana ichamani ngoba phela akubalulekile ukuthi ichame mina umuntu wesilisa ngoba yini uzofaka kuwena kanti uchamani hlobuni wena uchamani hlobuni. Phosikephi isidingo sokuthi ngenze into mina engingayifili uma ngabe kuwena ozojabula mina ngeke ngize ngijabule. Awujabuli ndlelani ngoba ngiyalifaka ngiyalikhipha nje Dali. Akungijabulisi lokho ngoba ngifike esiphethweni. Mana ufuna ujabulise yini ngoba phela nosisi wami akanayo lento enginayo yena. Lo sisi wami uzuyitshela ngayo ukuthi uthola naye wena. Ungangijwayeli kabi wena. Hawu. Ukujabulisa ngoba akanayo lento enginayo. Akanayo kodwa yena uyakhona ukungifikisa esiphethweni. Futhi ufikisa esiphethweni ngumuntu ofika esiphethweni. Phela ngizokufaka umuntu ufuna umuntu ungayifuni lento uza. Uyahlanya yini wena ngani? Cha ngihlanya. Cha ufuna amadimoni impela-ke manje Dali ngeke. Unamadimoni impela khona ngitholani naye ngizomthola loyo. Mangifika nje endlini ngizoyilungisa indaba yakhe ngithola kabi nini. Futhi nje ngikhambisile mina ngiyibonela abangane kumina kanti mina ngifakane endlini ngifakane nini. Hayi angazi uma uthi uzodila naye. Yini ongayazi ukuthi ngiyangidakela. Akuthi usukulungele-ke ukuya ejele-ke shuthi ungafika udile naye-ke and futhi mina ngikhetha yena-ke mina lento yami nawe angisayiboni iqhubekela phambili. Ukhethena yini wena ngane ngikwenzele into engaka mina. Phela noma ungidakela wena yezwa. Hawu. Lalela-ke ngifuna ufike mina lapha endlini ungitshele lento engitshelayo nosibukane namhlanje lokhu ntambama ngifuna ufike ungitshele lo msana ongitshela ukuthi ngikhuhlulani ungitshela ukuthi uyachama uchamani. Ufuna ukungishaya futhi?
ngishayelani angakushayi ngaphambilini ngoba ngidakelwa nje wena. Awungeke-ke. Angani ngiyakutshela ngithi mina ngicela ufike endlini ungitshele lo mhlangano ngiyangibona ukuthi namhlanje ngeke ngikhamise yini ngoba ufuna ukukhanyiswa phela wena futhi kumele ngithenge iCobra. Hawu. Phela futhi kumele ngithengele iCobra phela ngoba awufike ufike uziphenza banganisho njalo. Kodwa-ke ngeke ngikwazi ukufika mina lapha endlini. Cha angadluli ukhala ngokuthi angikhamisi. Ngithi silala endlini mina bese ngiyakhamisa-ke sokuthengela iCobra. Angalufuna lokho leyo nto ifunayo ukhala. Hayi ngeke senzeka. Ayikho nje into esazokwenzeka konakele nje mina ngiyahlukana. Ukuthi ukhanyisa ukukhamisa ngani ngoba nayo ngamali folofolo lelinalo ukukhamisa ngani. Mina into abengifuna ukutshela yona ukuthi obekuhlanganisile mina nawe sekuphelile. Finish inhlaka. Yini ephelile ngoba ngikhuluma nawe kahle la ngithi ngicela ufike endlini. Ungenzile imali ukuthanda umuntu uyithola kubani ukulandela. Musukungidakelwa wena. Ngwenzele into engaka ungangitshela ukungikhala ngokuthamba. Shuthi uzothandana wedwa bye futhi. Kodwa ngihlekiselani bafethu. Yazi ngizoqosha emsebenzini akuvumeleki ukuthi ngihleke indaba zabantu. Kodwa le oyangihlekisa Joe. Indoda yakho inje vele. Njengoba wena ngikubuka i-soft girl nje. Hayi yona impela Uthi vele umfana kahle intombazana ayichama umzweni. Akwazi phela ukuthi angathi intombazana ayichama kodwa amanye amantombazane echama. Awuyena ohlulekayo. Ngithi Kuyacaca. Hayi abafana bafethu, uzizwa kanjani ke sando sami after somtshelile? Mina msoro ukuhleka kodwa la muntu uyingozi. Kodwa ngcono ngoba uzoyasaba ijele. Uthe wakushaya before? Yebo. Oh, njobe phika nje la isingangakushaya yini? Wenza njalo vele uyaphika. Oh. Kwavela uzwile ukuthi ka Black Life TV. Yebo. So uzizwa kanjani ke after telling him? Ngizizwa ngikhululekile nje ngathi khona umthwalo osukile emahlombeni ami. Mina ongabe ngikhululekile kodwa ngiyasaba futhi ukuthi ngizombona kanjani. Uhlala around your area noma far? Uhlala far from you. Vele kodwa ke uyazi mina ngingasathandana ngambopha mengasakuthinta. Yebo. As long as ukhululekile sando sami so uzoqhubeka nosisi wakho uzokushaya nje musuya kasisi wakhe. Ngiyacabanga ukuthi ngisuke lapho if nimisele ukuqhubeka inqhubo relationship. Yebo. There is no way bro ukuthi ungangena kula uphinde yonke usisi wakho neyindlu yakhe nomlala ekamereni kuphi. Unekamera ngaphakathi umfana ube nendlu yakhe ngaphandle. And the family khona umama nobaba noma khona umama yedwa? Bakhona bobabili. Yibo bekwazi yabo singeni kwazi ukuthandana? Abazali bayazi. Hayi ngeke bazi ukuthini ukuthi uthandana nomama nosisi nentombazana nobhuti? Bayazi ukuthi bese ngithandana ingane yabo intombazana. Abakwazi ukuthandana nomfana? Bebenakho ukusibona but bebengenaso isiqiniseko sokuthi so kusho ukuthi bebeyitshela usuze kwintombazane mhlawumbe delisa ngomfana. Yebo. Izinto enzenzayo bafethu angazi mina ngithanda ukuhleka kodwa ugayi ungiqedile ngensini ukuthi nje athe yena abafana bachamisana so I was like okay cool sharp so uchama kanjani entombazaneni hey bro angazi nami kodwa hey bro anyways sibonane kwi-episode elandelayo mina ngithanda ibhadi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali, nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there
that black